Namhlanje ake ngithathe inhlamba yami ke ngiye lapha ePhimville laphana ngigibele uM1 gibela uM1 manje ngiyongena ngoChris Hani Road ngidabula laphana ngiyodlula laphana eBaragwana's Hospital ngidabula laphana phakathi kweBaragwana Hospital kanye nebara lapha ezone 6 ngiyadabula manje ngiqonda ngqo lapha ePhimville ngase Maponya Mall esigamekweni esenzekile laphana ngiyothuka nje inhlamba ngafika kade zinja. Uyabona lento eyenzeke lapha yana ePhimville ngasemaponya Mall kwenzeka inhlunu lapha yana. Nina ma owners ama taxis msunenu uma ngabe nisangana lana nivuthuka inkununu lana nidakwa nisangana ebese lamagolo lawa anisebenzelayo ahambe aye lapha yana phambi kwegate lasemaponya Mall ayo lokhuza laphana ayovimbela ama-Uber laphana avimbela ama-Uber bayajika babophela ama-Uber drivers ey'tulweni zama-Uber bayabashisa laphana bashisa imoto bashisa abantu msunyonyoko. Singomakanya sifuna ukunitshela ke nina ama taxi owners alapha ya elokhuzeni kwiChris Hani Road laphayana ukuthi niyasangana nina zinja niyathakwa nina msunu kusho thina singomakhanya asinesa futhi ngeke nisenze lutho sithi namagolo nje uyabona. Inhlunu leyanto inhlunu yegeja leyanto eniyenze lapha nina zinja inhlunu nje engenalebe futhi empty lamasimba enwenze lapha yana uyabona. Kunalesiphuqa sendoda enekhanda elikhulu engathi u10 pound wesando laphana abayishisele iquantum laphana iyaqhamuka iyasantuza umdido nembobo laphana izodabukela itaxi kunemphefumulo yama Uber drivers eshisiwe laphana lomsunwenja we-taxi owner uzodabukela itaxi yakhe uzokhalela itaxi yakhe uzuyasonga laphana usongela abantu uthi nicabanga ukuthi sekuzoba khona ukuthula ke nicabanga ukuthi sekuzoba msunuka nyoko wena nja gololenja ongenazwelo nenhliziyo embi msunwenja kusho thina singomakhanya sithi msunuka nyoko. Lenhlabathi lesiyayithela kulelo phalish lakho elingavuthiwe inja kusenze lutho ke futhi ke ngisho ungakhipha ezokugcina ngce inkabi ngithi kwayizona lezo nkabi msuniyo nina kusho mina amasimba lento ebuya ikhuluma laphana wena nja kubeka interviewer laphana uthi wena itaxi yakho ibiyini itaxi ene-insurance gololensha kunemphefumulo enishisile lapho ibiyini itaxi into i-inshorile kunemphefumulo enishise kanye nama-Uber lapho ePhimville. Amasimba lento eniyenza nitshelwa yithina singomakhanya sithi insizwa sithi apho ngeinsizwa zamatekisi ezihlonipha abantu insizwa zamatekisi ezihlonipha imboni yamatekisi enjengomavava sithi apho ngalezo insizwa lezo
amasimba lemsunu lena evele isuke nje idala udungunyane emateksini, yazi ukuthi yona yodwa nje edubulayo, ihamba imisa ama-Uber drivers lana ibabamba inkunzi, bashisa bebaphuca imoto. Imsunu yonke lento eniyenza. Kusho thina singomakanya sithi wayekeni lo masimba lawo mhlanzo yemkhanqala eniyenza lapho ePimville ngasemaponya mall. Sithi uyekeni lo mhlanzo loyo, lo msipha womsunu enwenza lapho. Sithi awuphele nya singomakhanya. Ongakuzwa kahle lo wesikushoyo, kade msunu kanyoko malebe. Sanibonani. Mina ngazi bafethu uMax Makhanya lona. uMax Makhanya wenze le video after le ngozi yasemaponya mall la kwadutshulwa khona ke i-Uber driver obuye washiselwa phakathi kwemoto allegedly ngabamatekisi. So kuvusa umsindo omkhulu kakhulu bafethu, senzile i-video nowabonile ama-video atrendayo ubhuti wabantu esha lapha ngaphakathi kwemoto we-Uber. Sabona ke umphakathi, angazi umphakathi uhlangene mhlambe nabama-Uber, angazi the e-hailing services, angazi i-Uber noma i-Bolt la kushiswe khona itekisi leliya. Sabona ke nomnikazi wetekisi lapha bem-interviewer ekhulume ngathi yena ukhathazeke ngemoto yakhe bafethu. Kunokuthi akhathazeke nje ngomphefumulo womuntu olahlekile bafethu, wakhathazeka ngemoto yakhe kodwa akazi yena ukuthi uhlanganaphi into ekanjalo nje basokushiswa imoto yakhe nje. Abantu baningi bayixekile into yale ya taxi owner ukuthi ukhala ngemoto yakhe kodwa ke umphefumulo ke wona umntana abantu kuthiwa bena 3 days ebuyile ezoqala umsebenzi ke eziphandela njenge Uber driver. Nawu ngiya eBulawa eshiswa. Hayi bafethu, angazi le nto yasemaponya mall ibhlungu kakhulu, umuntu noma ungamazi ibhlungu kakhulu nje bafethu. So uMax Makhanya lona namazi ngokuthuka inhlamba, hayi wabangenela uMax. Ngithi ngiyaka comment section ngathola abantu bethi Max uthinta abamatekisi mfethu, uthuka nabamatekisi ayo nesibindi mfethu nesibindi. Yo guys, nami ngiyasho ngithi hayi uMax ake sabi yini bafethu, ngoba labo ematekisini yo mina ngeke ngibathuke bafethu ngazithulela nje, kodwa uMax wathi gede nangidakela. Yo guys, hayi angazi uMax ke ukhala ke ngayo le ngozi yasemaponya mall. Abantu abaningi abakhala ngayo bafethu, hayi kodwa abamatekisi abasenzi kade. Uyabona mangabe besenze nje bafethu, hayi kodwa seku wrong. No, seku wrong, seku left nje ngempela, akukho right, you know what I mean. Njani ndakaba ukubula ashiselwe ngaphakathi, uthola ukuthi besaphefumula lo wabhuti nje, udutshuliwe nje mhlambe besaphefumula. Bona lo anomunye kuthiwa uye waphuma emotweni wabaleka, loya mhlambe ubeseyinhlungwini nje wangakwazi ukuphuma, nampa yabe yoyishisa imoto umuntu ephakathi. Hayi bafethu, no, hayi ngeke ngempela usathana umi ngenyawo makunje umshise, uthola ukuthi besaphila nje. Hayi ayisona. So uMax ke hayi uthi gede ngiyangidakela engihlambe lapho bafethu, hayi ngeke, hayi.